Babukeli beNyana Productions, njengamanje sise-High Court eThekwini la bekuvele khona usisi uDuduzile Zuma ngamacala lawa amayelana nomlutho. So-ke ubavelile enkantolo, icala laqala lakhulunywa, kwatholakala nje ngokuqhubeka kwesikhathi-ke selizophinde liqhubeke ngenye imini. So njengamanje besinethulela-ke ukuthi kwenzekaleni lapho sibone khona uNhlamuko Ndlela kade ethula i-speech sakhe la, bese kuzoba emva kwalokho ubaba ummeli u-advocate uDali Mpofu sebephuma lenkantolo. Uqhubeka-ke icala njengokusho kwenkantolo ukuthi lizoqhubeka icala until lize kufike ekugcineni. So sokhumbula ukuthi-ke isimo aboshwe ngaphansi kwaso kulandela amagama ayewabhalile lapha ey'nkundleni zokuxhumana o-TikTok, esizoveza-ke ama-screenshot akhona uma ngabe eba-available ukuthi webhala ukuthini, naso ukuthi inkantolo ngakho ekubhebhezela udlame noma ligqugquzela udlame. So kuyilokho nje okumbekele enkantolo. So-ke kuzozwakala-ke lapho ukuthi-ke into ayishilo kahle kahle ekugcineni ngabe kukhuluma ngenkululeko yini, noma mhlambe wese edlulele entweni awafanele ngabe uyakwazi ukuthi ayidlulise enkulumeni ayifakile. Siyabonga kakhulu-ke, ungakhohlwa laphaya ukuyochofa, uchofe laphaya ku-YouTube, usubscribe bese ufaka i-alarm lapha ukuze ukwazi ukuthi uma ngabe khona esikufakayo ukwazi ukubona. Phinde uye ku-TikTok usilandele, naku-Facebook ngokunjalo usilandele zonke le ndaba soqhubeka siyithule khona. Siyabonga kakhulu Mzansi.